Wemfethu, lalela la. You understand? Ngicela siqale before ubafa akhulume, ngicela siqale si understand that. One, asazana. Kumele ukufake lokho emqondweni. And two, asifisi thina nanokukwazi. Sizokuthandazela kungabi indaba zalutho. Soke sibona. Phethe mina. Angikubuzi Ngithe- phela ngiyakutshela. Hayi mina kuphethe mina la lokishi ngicole lonke mina. Ngihlanganaphi mina? Ngicole lonke. Ngihlanganaphi mina? Uzosuyaphuma la sokushaya. Wena Sibu wasukhulunyelwa Wena uyidlozini mfethu, ukwazi manje ukukhuluma. phela- Thula phela ngisho mina wasekhaya sikhuluma naye thula phela. Emfethu, Sibu wemfethu. Jide lo. Ngicela mfana, ngicela mfethu uchaze ukuthi Dala wena. sila size ngani. Dala baba. Awumzami, Hayi sokubona. awukumzami, Hayi uyangazi. awukumzami. Hayi angazi bonke bethula uyangazi. Hayi mina bangicele bonke baba ilokishi. Noma ikephi, hambe emlazi, hambe kephi. Bezwa ngami mina ngiphethe la bafa. Yabo ngoba efikile ngamakhamera. Hawu usazobona lento. Uyabona-ke wena njengoba wena uthi waziwa wonke amalokishi. Ngifuna ukwenza irekhodi ngawe. Lokushawubhoshe, sokushawubhoshe. Uzobona. Hayi ukubona. Asoke sibone baba. Okay, mfethu, ngicela uchaze. Khohlwa yilo lo ngeke sotila ngeke sambe la singayenzanga lento esithi soyenza kuyena. Amahle mfethu manje ngize lana phela. Ngizobuhle siphathe. Ngothi ngiyibuzele ke wena. Wena uyasipana ngobuhle siphathe. awuthule ngisho kukhulunywa Ima mfethu, awukahle mfethu. Angisho kukhulunywa nawe, Mfethu khuluma ima-ke. Awuthule. Mfethu ima noma ima-ke yazini. Yazini. Uzoze usenze senze into esingayimisele, esingeze esingayizelanga la. Lalela mfethu yabo njengoba sila siyakuhlonipha siyazi ukuthi sendlini yakho la. You understand? Yize noma kugcwele abelungu abangaka kodwa sisho ukuthini kodwa siyazi ukuthi sendlini yakho njengoba siyakuhlonipha ngithi yabo sihleli phansi asenzi sinoma kanjani. Nami angisho ngihlalani phansi kodwa seniyihlalela kanje nakho. Niyazenzela endlini yakho. Alright, sicela usilinde-ke senze lento Aniphi esize Sibu ngayo. ithuba chaza Sibu Mase uthi siyahamba. usengani la? Mfethu ngicela uqhubeke uchaze. Usengani? Manje awusubuyela nini-ke ekhaya? Ngiyokwenzani? Kephi khona ekhaya? Hayi bo. Ingane mfethu. uyishiye noba ingane. Yiphi ingane? Incane la isadinga uthando lwakho lomzali. Wena unalo uthando wena usiye umzali kuyona. Kanjani ubani uma wengane? Ubaba wengane lo noma umfweni lo? Awazi ukuthi niyangihambisa ekhaya. Why? Awuzazi into enizenza nina noma wakho kimi. Ngiyingane ngizalwa nani noma mengizalwa uyazi into enizenza kumina. Manje ingane Expect ukuthi ngihlale kanjani? awuhambanga Ngizohamba kanjani nemthwala ngishiya sesibo bengane yami. Angisho uyazi sesibo bengane yami. Ngiyoswa kanjani nengane omunye umfana ngiye omunye umfana. Usile mina la ekhanda. Wena noma wakho. Uma-ke wena manje ngabafashe ingane ngemuva. Eh baba. Akusiyo yakho uzothi angiyithathe. Uthanda mina umthanda ingane yami. Hayi bo wemfethu lalela la. Uze kumina, uze kumina uzohlala nami. Umuntu wami phela lo. Awukube neqiniso kuwena sifunda ngeza ukuthi manje njengami ngiyokhipha into ngoba ngihlanya. Uyayazi into yangikhipha ekhaya wena noma wakho ningikhipha inyumazane ekhaya likababa right? Into engicaka kakhulu ikhadi lengane ibuyisa yona ikhadi lengane. Liphi ikhadi lengane? Hayi bo. Ikhadi lengane yabani? Ikhadi lengane. Akubona ukuthi ungitshela manje ukuthi ingane engiyishiya ekhaya yami. Ikhadi engizoshiya bani? Awuyenze lutho. Angithi ikhadi lengane yami. Angizolishiya kubani? Angithi ingane yami ikhadi phela mina ngihambe ngoba ingane yami. Kusho ngithi ukuthi Njengoba ingane yami. uyithatha ingane idlale ingane njengoba uthathe nengane. Oh, okusho ukuthi iphuma inxiwa. Inomuzi wayo ino 5 kg wayo empuphu ekumele idle yodwa. Nina nidlani? Niphila ngani nina? Wesisi, wesisi, sisi. Asike sikhulumeni iqiniso kodwa nawe. Uyeke ukuzokondla lo mgulukudu nge. Hayi, Baby, ngiyakondla imali yengane. mgulukudu mina. Mina ngiyayisebenzela ba ngoba ngikutshelile lonke ilokishi lingiphethe. Musu musu Lonke ilokishi lingiphethe. Lonke ilokishi Musu lingiphethe. ngomba ngo7. Hayi, Hayi, baba. Eh, musu Ngeke ngomba phela. ngo-seven. Eh, eh. Ngeke phela mina. Awumyeke, awumyeke. Ngeke phela Baby. mina. Mfethu, musu Baby. ngomba Hayi ngo-7. baba. Hayi baba. Lalela mfethu, siyakuhlonipha endlini yakho. Awusihloniphe nathi. Angikhulumeni ngiqede khona ngizoba busy ngey'nto zami. Njengoba ningifice ngizoba busy ngey'nto Sisi. zami. Sisi, sisi, la size kuwena. Ngifuna ini? Lo xamu lo wakho asimazi ukuthi Sengiwuqhamu futhi. Sengiwuxhamu. Lalela sisi size kuwena ke manje. Hayi ngiyoke ngizwe. Ini? And manje njengoba Inkinga wayena sibuye lo enihamba nala kanaliqiniso ngoba uyayazi into Ima. Bekumele uba uyena untshelayo ukuthi yini engikhiphe ekhaya. Uyangi-understand yini Awume, awume sisi. Siyeza kuwena. Ima, myeke, myeke. Arrest baba, arrest, arrest baba. Wemfethu, wemfethu. Ya baba. Yini Othi uzoyidalela umfethe. Uyaphi namakhamera endlini yami? Ungafike nawe uzoyingenela endlini yami namakhamera buka futhi. Azile. Letha lamakhamera. Azile kuwena. Uzongihlaza ngabantu. Azile. Nize kubani Eh kanti? nise indaba ngamcelanga emnyango. Nize Indaba kubani? ngamcelanga emnyango. Kanjani simcele ngiphi emnyango? Nimphume nani emnyango Ngeke isendlini ukubone. yami. Bacele bani? Lalela. Indlu yami. Nansi. Bacele bani? Buka usakudayisa lo mkhulu. Bacele bani? Hey phela basekwena. Wena ongayondli ingane uyangihlangena ingane. Ha. Hawu. Hey. Wena futhi. Ngiyakutshela nje. Akusiwena wangilanda ekhaya wathi ngizohlala nawe ukuthi Angizomtshela usana bakushaya kini. Ma ngenze njani? Njengomuntu wami Manqama manga yini? nje. Hlala la wena ulalele. Kwa manje Mina- ukhuluma manje Hey, ukhuluma Mina indoda la, mina indoda la uzolalela mina. Uzolalela mina ngi. Ashimane. Wena ke ngisazokudala wena. Ima-ke, hey mfethu, mfethu, lalela la. Lalela la. Ngifuna uyizwisise kahle-ke le. Hayi ngiyizwa. Yabo mfethu, Athi yabo buka mfethu. manje nginamentshisi futhi. Yabo mfethu, mina ngifuna sengifuna ukuthi ngikubonise njenge-out. Mfethu, uma uthatha ingane yomuntu, wazi kahle ukuthi inengane. Ingane yomuntu uyayitshela ukuthi sisi, hamba ubona ingane noma usuku aphinde abuye. Ahambe. Hayi ukuthi usumgqumeli lana engazothi ubhobho. Hayi phela ubafo mina angimvalelanga something ukuthi ngimlokhele noma yini. Mayifuna ukuphuma uyaphuma unakhombi lo uthenga ama chips How baby. Mayifuna ukuphuma uzophuma hambe ubheka ingane. Angivalelanga umuntu mina kusikho ejele endlini yami. Oh shuthi manje wena yonke lento uyenza ngathi iphutha lami. Cha, shuthi Anje mina ngidefenda wena. uyacacisa. Eh noma sisuke ngathi mina ngivalelayo. Uyangidefenda ma ungitshela Wena ukuthi- usuxabana nami manje. Uyangidefenda ma Phambi kwamakhamera. Uyangidefenda ma Hayi ngakutshela phela abantu ukuthi bosungitshele lo. ngihlela Ngeke ngokuthanda ungitshele baba, Uzolalela mina. Uzolalela Eh. mina. Hours lapha ya. Mfethu, even if noma kuthiwa ke uhlala 28 Ubaba. hours, kodwa wena umdala kunaye. Ya, ngimdala phela Futhi mina lo Jesu usisi respect. wakhe lo mfana. Nimane niyayihlupha nje. Usibu usethu useyinkukhu umlomo. Ngoba iqiniso uyalazi. Hayi isho kumina. Thandwe yimina umuntu wami lo. Yezwa, umuntu wami awungekho ngimtshele. Lalela mfethu ayikho inkinga. Yabo. Into ebalulekile usisi kumele ubuyele ekhaya uye enganeni. Liphi ikhaya lona? Usiphe nemali. Liphi yeqolo. Bemshaya, Liphi bemshaya. Kanjani? Bemshaya. Okay, imali uyithathele Nginekhaya ikhadi mina. leqolo. Hayibo. Sibonga nekhaya mina. Ikhadi leqolo Nginekhaya mina. uyithatheleni. Le ngibekwa yini la kanti nginekhaya? Ikhadi leqolo uyithatheleni. Hlangana phi wena ama-chips ethu? Ngibusise isicelo ukuthi Thina ngifuna sathenge mina manje baba. ufuna ikhadi. Eh baba mina awungondli mina yezwa. Eh, Awungondli eh, baba. mina baba. Eh, baba. Mina awungondli Baby, mina baby, yezwa. baby, bayekele ngibanike ikhadi. Awungitshele mina Baby, mina lisendlini yami la. bayekele ngibanike Ngeke ikhadi. ngizwe ngawe mina yezwa. Mesibuye ikhadi uphinde Mfethu ngizoprofetha. awukahle nawe yezwa. Awukahle nawe. Ngeke ngizwe ngawe. Mfethu. Ngeke ngizwe Lalela la. ngawe. Mfethu. Eh, woza la. Woza la. Eh baba, uselungibamba. Baby. Yini engathi uyakhona? Uselungibamba. Ingathi ubambe lo. Sawufuna ikhadi. Hlanganisa mina mani kanti ngifunani endlini yami? Usungibamba, Ngifunani endlini yami? Yini ungibambe? Ngifunani endlini yami? Angithi ngitholile ikhadi leli la. Yini ungibambe? Ngifunani ke endlini Wenziwa yami? yini uthi ungibambe? Ah, bafana bami, bani? Wemfethu, wemfethu, mina ngikubamba ngikaze ngikubambe. Eh baba, Wenziwa yini eh baba, ungibambe? indlu yami le. Ngizozwa wenziwa ngami. yini ungibambe? Ngizozwa ngami endlini yami. Lalela-ke, Ngizozwa ngami mfethu. endlini yami. Lalela. Qale sami Uyazi siphathule. kwenzakalani la? Eh, kwenzakalani baba? Eh, usisi kumele sihambeni naye. Siyamthatha. Uyaphi? Uyaphi manje? Uyaphi? Uyaphi? Uhlala nami. Angithi nami bamshaya kuphi? Uyadingeka. Eh mfethu, yabo wena, yabo wena, yabo wena, yabo wena. Wena yini manje kumele ukuthi Eh, wenzani baba? yini ufuna ukuthi wena njalo? Angiunderstand ukuthi why Hey man, hey. Lalela, mina manje angithi ukhulumile bezamakhamera khuluma phela namanje kunjani manje kunjani manje ngiyaphi angikwa ndawo mina Awuphume la. angiyiwaphi hawu angisho mina ngadela ikhaya lami ngasuka ekhaya ngazohlala nawe la Hamba nawe. Hamba. manje usuxosha shuthi sengiqhubeka nohlumezeka Manu. Hamba. Man. Angisafuni man, angisafuni. Imani. Oh. Uzongithwala ungikhiphe njengomakoti ebengithwele Awuhlale phansi. anginendawo Wena ubhuti wakho Ngofa nawe. uthola amagugu Wemfethu, namhlanje. wemfethu. Ubambe ngasho. Ngashula wena kuqala. Wesisi, sisi, imani, imani, imani. oh. Lalela-ke My mfethu. brother nawe usuke usihlisa umoya hlisa umoya lo umuntu lo Imani, nomsindo. imani. Yabo mfethu lento oyisho la kulo mfethu manje. Yebo. Lento oyisho la. Thina sothatha umfethu lo ngoba ingane. Sohamba siyomsayinisa. Lona mshiyano ba. Lalela la ba. Nawe Lalela. hayibo Lalela. angindawo. Lalela. Imali. Mbuke phela. I-protection order siyoyivulela umshana. Ukuthi anything ekenza umshana sizokuholda responsible and Ngiyajabula manje. sokushaya sikhipha amazinyo Ngiyajabula. base siyokubopha before Ebafo, siyokubopha. ebafo. Yazi la mazinyo angafaka malini. Anginandaba. Uzongitshela mina lento ongitshelayo. Ngihlale phansi bangikhuluma. Baba ungangidusha baba. Hlala phansi Okay, phela. Hey wena, hey wena ngisangifuna indaba usalana Mina wena. ngiyakufuna Uma wena. nobhuti wakho uhambe yodla yondla ingane yakho uhlukane nami. Ima, wemfethu. Yabo manje wenza Ngihambe njani? ngekhaya manje. Yabo manje Buka, wenza Yini njani? qale- Bo, eh wena, ngizokubamba ngempama. Hey baba, Ngizokubamba uba